Amaphosa bhekisele whoever's the minister of police futhe. Ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphiki. Awuthi ke ngibonye inyanga eyodwa bese ngithatha umhlala phansi lento yokushaya inyanga. Sondela somkhehle, sondela khehlelezi mfana. Uthi ubani? Lento mfethu ngiqala ukuyibona bengikwa manje. Bengisendele ngoma. Ngihamba nengane yami. Iyobona ngivakashele omunye kwabangani bami. Ngithe ngisendele ingoma ngayidlala nje emotweni. Ngaphandle ukuthi nginake ingane yami ithe mayizwa leyo nto. Ayibona ukuthi emotionally imlimazile lento. Inhlamba ke mina into engayijwayele kakhulu noma into engayitholi ngisho kumina ngisho umuntu ku Facebook page wami lapha kunyanga yethu Momzo. Uma uqala uphambuka endleleni ubhala inhlamba ngisheshe ngikhiphe ngoba angifundiswanga futhi angikhuliswanga ngaleyo ndlela. So ingilimazile kakhulu, and what I can say is I'm still healing. Ngiyaye ngisho ngithi konke kunesikhathi sako, kumele simukele. Mina lensizwa umjaheni ungikhombisile ukuthi uphume emndenini onjani, nanokuthi ukhuliswe abantu abanjani. Mina ngibonile ngendlela yami, kodwa ke ngiye ngaxhuma abameli legal team yami yahlangana yonke. Engithemba ukuthi amadoda engiwathembayo umthetho awazi kakhulu, ofuthi bashilo bathi siyacela ndoda uzungalenzi iphutha, sizoyithatha le ndlela. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uthi mayekubusisa ungaboni, yazi ungathola ukuthi uyangibusisa uNkulunkulu ngoba bathe ipunishment abazoyikhipha iyofundisa nomuntu omunye osaplana ukuthuka omunye umuntu, noma ngaseyena kumjaheni nomunye othuka omunye, kodwa aqala acabangisisa ukuthi lento okuthiwa kusuwa umuntu ikhona, nento okuthiwa kuvala umuntu omculweni ikhona. Sikhuluma nje mfowethu, amaphoyisa phansi phezulu, icala livuliwe kaMashu, ufoneliwe naye umjaheni yemini. Cishe amaphoyisa nofakazi cishe kuyadlula 10 times bemfonela. Bayamfuna kakhulu, sesingezwa noma yini kuthiwa uboshiwe. Bayamfuna kakhulu, balisukumela udaba kakhulu. Esesithi thina asiteteleni umthetho udlala indawo yawo. eSouth Africa amaphoyisa enza umthetho, enza ubulungiswa, ngoba if bekukhehlele ezenza into efana nalena, ngabe wonke umphakathi eSouth Africa uthi akaboshwe uhlukumeza abantu ngoba nakho elapha noma nakho enemali. Kodwa ke this time cha mfowethu, umthetho uzodlala indima yawo. Angiyakumpela mngani wami nawo kumuntu ngakale ngako lokho ukuthi ube nomkhovu ophila ezinye inyanga zibe zinemkhovu engabonakali. Ngisho phela ungizwe emkhulu lo swamenza isidantanta sakho hlele kulandela ngemuva. Nemali mngani wami cha ngiyakuvuma nayo. Ngibonakala ngakho lokho ukuthi nambe nichithe emabhano ukuthi hayi cha niphethe kazi nithathapi. Whoever's the minister of police futhe. Ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphiki.